Salube TV. Namhlanje futhi babukeli siyaninxusa, siyanitshela futhi siyanikhumbuzisa ukuthi umkhulu uyakwazi ukuthi akuphosele impahla yakho, iphasela lakho lifike la ukhona maqathatha la ukhona babukeli emakhaya. Ningakhohlwa ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe. Siyambona umkhulu ukuthi ayimuhle ugezile futhi babukeli emakhaya. Namhlanje futhi ukhona asiphathele kona. Uyatholakala babukeli uDumba kaSibumbu, uyatholakala inkunzi yembongolo, babukeli emakhaya uyatholakala umseshi. Babukeli umkhulu uyakwazi ukuthi akukhiphele nento ekuhluphayo aphinde futhi akulandele nemali yakho eyisikweleti eyisamba ekumuntu ethathwa ngumuntu ibuye ize kuyena ngama-boys, ibuye ize kuwena ngama-boys babukeli emakhaya. Siyacela ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe. Ake simbingelele simamukele naye umkhulu ohlelweni lakho. Sawubona mkhulu. Oh, sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Yebo. Hawu mkhulu uDumo siyebonile. Yebo mkhulu. Namhlanje la ngipheka induku yokukhuphula isithunywa. Induku yokukhuphula isithunywa ifanele nokubani. Ukuze ukuthi uma kusuke imimoya ehla ezulwini nawe ikufikele le mimoya nawe udidizele njengalabanye endlini. Futhi-ke yakho-ke imoya-ke uma sengikwakhele kanje ikhuphuka kakhulu idlula wonke umuntu ongabe ulapha endlini. Yebo. Ibona yonke into ongase uyibone. Yonke into uyakwazi ukuyibona usho nengaphansi kozwane. Nengemuva nokuthi umuntu udleni ekhaya uma ephume ekhaya ukwazi ukusho lokho uma usukusukile lo moya wakho. Induku enhle kakhulu le. Uma ngiqala nje ngiyenza-ke ya ukhona lo muthi wami oyimpuphu. Ngidinga kuwena intambo. Ya amawuli nje ahlukene intambo kumele siyawaphotha la mawuli siwaphothe. Yebo. Uma usuyihenqa-ke uyihenqa uyiheza la. Uma usuyakhona emasontweni lapho. Yebo mkhulu. Ikakhulukazi eZayoni. Ngibona ayi ashintshela impela endlini impela sokuyadlala lapho. Yebo. Hhayi ke uyeheza-ke le nto awuyihenge la uyithi. Uthatha lo muthi-ke lona ngisho uyimpuphu. Uyikhuhle ngawo le ntambo, uyikhuhle, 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 uyikhuhle. Igcwale lapho ekuyikhuhleni. Leyo ntambo-ke uyayithatha-ke, ngiyayithatha-ke leyo ntambo ngiyayifaka olwandle. Ngiyigqibe la ehlabathini olwandle kuze idonse yonke imimoya. Ngigqibe izinto eziwu-7. Idonse yonke imimoya eyolwandle, abakini, obani, obani, abakhulu abasolwandle, abaphethe ulwandle. Uyicele khona-ke ukuthi ucela ukuthi leyo ntambo yakho iyidonse le moya. Ukuze into yakho ikhuphuke, umoya wakho ukhuphuke. Hhayi-ke, uma usuthi usubuyile-ke yale ntambo-ke, usuzogquma-ke iy'nsuku eziwu-7. Yebo mkhulu. Ugqume uphalaze ugeze, ugqume uphalaze ugeze. Hhayi-ke isiyangena-ke le moya yakho. Isiyakhuphuka iya phezulu kodwa uma ihlangana iZayoni noma yilawo makholwa lawa akwazi ukuprofetha. Hhayi nawe uzobe ukhona nani nemoya yakho izosukuma iye phezulu. Ayipheli-ke balaleli-ke le nduku. I-one way nje uma usuyifakile nje uyifakile nje uyifakile iyohlezi ikhona ungakhohlwa kodwa phela ukuyifaka le ntambo yakho. Ihlukene ka-four, uyaphothwa uyaphothwa uma usuyayifaka lapho uyiheze la uyifake. Yebo mkhulu. Hhayi-ke ziyasukuma-ke izinto. Iyadonsa mkhulu, iyakwazi ukuthi ikutshene iy'nkinga zabantu uma usuyabatshela abantu ukuthi konakelephi nakephi nakephi. Zitshela zonke iy'nkinga zabantu uma siyihuqe ngalo muthi nje sayihuqa sayihuqa ayodonsa lapha olwandle sifike ehlabathini. Yebo. Hhayi ile idonsa kakhona kakhulu-ke lapho uma uhlangene neZayoni ezinye. Ngeke impela umelane nomuntu oseduze kwakho oprofithayo noma ngokwenzani. Hhayi wena uphuma phambili kwenkunzi. Wonke umuntu uzwa wena. Ngisho kwabo umfundisi uma uyifakile nje ngisho amakholwa akho ayakulandela. Uma ngabe uyenzile into kanti ungaphakathi ebandleni lomunye umbhemu. Hhayi ungahamba nalo lonke ibandla ngoba lonke ibandla lizwa wena uma sekunjalo. Yebo, yebo. Ya, ungahamba nalo lonke ibandla uthathe uhambe nalo. Yebo mkhulu. Ngoba phela abantu bafune izinto zabo ukuthi bazizwe ukuthi zithini. Zihamba kanjani. Zabo zihamba kanjani. Yebo. Manje uma uwena nje uyimele nje, hhayi abakuzwa kahle bathi uyabhola. Sengiyoyiphatha-ke enye induku engizocubele yona. Ngoba phela hhayi thina madoda sisenkingeni. Iy'nduku zethu ziwile. Hhayi ziwile iy'nduku zethu, ayisavumi ngoba phela zibulawa iy'nto ey'ningi. Yebo mkhulu. Kwaba khona amaphilisi, kube ukudla esikudlayo. Esikudlayo, yebo mkhulu. Iyona into eyenza ukuthi iy'nduku zethu ziwe. Asiyinto engeke ngale nduku. Khona induku yami ethathayo. Yebo, imbiza mkhulu. Imbiza le iyathatha-ke le mbiza. Uthatha ngayo, uthathe ngayo mhlawumbe kathathu bese uyama. Ngoba bowuqoshiwe ukuthi impela hayi ngeke iphinde ivuke imizi wakho, ngeke iphinde kwenzeke kuwe, mhlawumbe okwenzeka kulowo mama lowo oqondene naye noma yilowo baba ozobe uqondene naye, imizi wakho isilele. Le nto uthatha ngayo uphinde uyithela ngaphambili kuwena, uyithele, uyithele, uyigeze, uyigeze le ndawo. Hhayi into yakho-ke ngeke iphinde ilale. Uyigeze nje kuphela mkhulu. Iyovuka unomphela indlu yakho, ngeke iphinde ilale. Hhayi induku le. Nami ngithole le kwezinye iy'ndawo bengiyihambela, angayithola le nduku, ngathi hhayi ayithola imali. Kanjalo-ke le nduku. Yebo. Manje mkhulu ake ngibuze futhi lana ngasekuqaleni kule owokudonsa umuthi lo okwazi ukuthi ubone iy'nkinga zabantu. Mkhulu, umuntu mhlambe onjengesangoma mkhulu noma ohlolayo yena nje onenkinga yomngoma, mhlambe mkhulu ungamnika yini wona le ntambo lomuthi lo wakho okhuluma ngawo? Yebo Nkosi. Yebo. Iyakuvumela noma uhleli phansi. Uyabhula uhleli phansi uyisangoma, uyenze intambo yakho uyifake la. Hhayi iyakuvumela impela kakhulu ngoba uzokwehla lo moya ngalo muntu ngesikhathi u-serious ngalo muntu ukuthi kodwa ngabe lo muntu ngabe uphethwe yini. Mekunje. Hhayi uzokwehla futhi lo moya ukuthi di kuwena. Izobe isiyasho usho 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 umtshele umuntu wakho, umtshele umuntu wakho. Uyasuka nje le ndawo. Njengoba ngithi nje ayikhethi nje. Ayikhethi, yebo mkhulu. Hhayi ukuthi abafundisi bodwa cha. Isangoma inyanga uma isihiqile le nduku sekuphelele. Yebo. Iyona indaba leyo. Mkhulu ake ngibuze futhi kafushane, umuntu mkhulu onenkinga mhlambe ophupha amanzi mkhulu, omunye ophupha mhlambe ebhukuda, omunye mhlambe athi uphupha ebemthela ngamanzi, kodwa nje uphupha into enamanzi phakathi, athi uphuphe esemanzini ethandaza mkhulu. Kuye kuthiwa yinzuza leyo mkhulu. Uyamenza naye mkhulu uma efika kuwena, uphinde umenze naye mkhulu. Abantu abaphupha amanzi kakhulu noma baphupha inyoka isemanzini. Ya, labo bantu uphawula kusuke kube nedlozi elikhulu, idlozi lamanzi. Inzuza leyo igama layo. Inzuza hhayi sengisize kakhulu abantu ngayo inzuza. Yebo mkhulu. Hhayi ngiyakwazi ukwenza lokho. Ngiyihluzi nje engihluza ngayo lezi ndaba zenzuza ukuze iphenduke le nto, kukhuphuke imoya, ikhuphuke kahle. Yebo mkhulu. Ngenza nje ngehluzi. Yebo. Noma ngabe ngisaqedelanga kodwa-ke ngenza ngehluzi lezuza nje. Bese-ke siyaqala-ke, uma uzoba nomhlalo nje omhlophe, siyaqala la siyawusebenza lo msebenzi wenzuza. Yebo mkhulu. Ukhiphela into okuyiyona, iphume ibe yiyona. Izuza leyo. Ya. Hhayi balalelile, injalo indaba ngenzuza. Yebo mkhulu. Ifike nomuntu onenkinga nenzuza afike sizomenzela indaba yakhe. Yebo. Siphinde sibonge futhi mkhulu ukushelela ulwazi ukuthi usazise mkhulu ngey'nduku odlala dlala ngazo. Siyababukela emakhaya, siyacela ukuthi nifone kuyona inamba le ezosala ngezansi. Umkhulu uyatholakala ke babukile emakhaya endaweni yaseMgababa. Isitobhi sakhe efuthi leyasono isekufesi ethaveni babukele emakhaya. Uyatholakala umkhulu ngazo zonke iy'nsuku, umfica nje emile elinde abalandeli bakhe kanye nabagulayo ukuthi abasize. NaseGoli futhi uyatholakala umkhulu, utholakala yonke indawo ephethe zona iy'nduku zakhe lezi esikhuluma ngazo. Babukele emakhaya, ningakhohlwa ukuthi ni-like niphinde ni-subscribe. Sohlangana futhi ngesikhathi esizayo. Mkhulu, ake siphumele futhi manje sivaleliseni. Hhayi siyabonga, nisale kahle, inkosi inibusise. Yebo mkhulu. Hamba nomantongomane, ufabhaja ngokukhuphuka amantongomane. Hayi still nodaba uzoza wena. Ungajahi ukhozi ngenja mfana ukhotha impengo yomile. Washenge.